Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando kubingelelayo uthi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. uJesu Kristu uyinkosi. Bangcwele sibonga ukubonana, sibonga ukulalelana. Mangisho ukubonana ke ngisho labo sibonana nabo ku YouTube, kodwa kulabo abaku WhatsApp kusho ukuthi siyalalelana. Kodwa nje okukhulu ukuthi siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Siyanithanda kakhulu. Kodwa okukhulu kunakho konke ukuthi izulu liyanithanda. Niyathandwa ezulwini kakhulu. Ngenxa ukuthi uthando likaNkulunkulu lutheliwe enhlizweni zethu ngomoya wakho ingcwele, ingakho sinithanda. Futhi siyabonga ngoba siyazi ukuthi nani niyasithanda. Umuntu okuthandayo ukufisela izinto ezinhle. Umuntu okuthandayo uzama wonke amandla ukuthi uthole izinto ezinhle. Sizama ngawonke amandla singumndeni wakwaNsibande ukuthi wonke umuntu ayezulwini, ngoba iyona nto efunwa inkosi yethu uJesu Kristu, ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngakho-ke uNkulunkulu elambula iqiniso akufanele siligodle, nawe futhi akufanele uligodle. Lidlulisele lapho ongalidlulisela khona kuyisibusiso sakho leso. Awucabange nje usuthola umqhele ezulwini ngabantu abangena ezulwini ngenxa yakho. Mhlawumbe abanye awubashumayezanga ngomlomo kodwa kube inkambo yakho. Abanye mhlawumbe batshelwe omunye bathi yambona usibanibani uyamkhonza uNkulunkulu, uyakuwatcha lo, wazongena ebandleni lakho engakutshelile kanti wena isizathu umqhele wakho loyo. So ake siphile nje simkhonza uNkulunkulu, sikhohlwe izinto eziningi. Khonza uNkulunkulu uye phambili. Okunye nokunye uNkulunkulu uzokulungisa. Kodwa thina ke siye phambili, simfune senokuthola, simbize seseduze. Sho njalo Isaiah 55, ake simfune senokuthola, simbize seseduze. Matthew 6:33 athi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuyonezelwa kini. Sisekuyo leyo ndawo. Ngiyathanda ukuphinde ngigcizelele. Mangithi ukuphinda ingoba khona esengeke ngakhuluma nawe. Bazalwane, angikwazi mina ukuphilisa umuntu. Mina wami umsebenzi ukukhulekela. Nginithumelela imikhuleko isebenzise. Lo mkhuleko ubona uqoshwe yimina. Ufana nalo engawukhuleka wena ucelayo ufunayo. Iyafana le mkhuleko. Ngakho-ke usebenzise uzokusebenzela. Bawusebenzisile nabanye wabasebenzela. Ubuningi babantu lobu uNkulunkulu enze ukuthi ngenze njani, ngiqophe imikhuleko ngiyithumele. Le mikhuleko iyizwi. Labhalaneni izwi likaNkulunkulu iBhayibheli. Kodwa liyawenza umsebenzi namanje lisha nsuku zonke ngoba liyini, liyizwi likaNkulunkulu. Nami imikhuleko yami iyizwi likaNkulunkulu. So uma imikhuleko ke iyizwi, isebenzise, izokusiza ngoba kumina ophilisayo. Inkosi yethu uJesu Kristu ophilisayo. Hayi mina angikwazi ukuphilisa umuntu, angikwazi kwenza lutho. Ngiyimbongolo egitshelwe. Awuphonge iqhenyani ngalokho ukuthi ngigitshelwe ngiyimbongolo, isilwane esibukeleka phansi. Kodwa ngenxa yalo ngigibele, ithatha into engishoyo ngoba ishiwo yimina, isho uyena uqobo esebenzisa lo mzimba. Kuzokusiza lokho, kuzokuphumelelisa kakhulu ngoba mina ngikhuluma izwi kuphela engilikhulumayo. Hayi, ngicabanga ukuthi sengichazile. Phinde ngigcizelele. Ngiyacela abantu bengakhulumi nami ngo-Telegram. Ngiyacela sikakaqala ukusebenzisa uTelegram. Ngicela ukuthi abantu bawudownloade bese bengena egroupini yaseNtabeni ekuTelegram.
ngamanye amagama sesinayo amagroup amabili ekhaya lezwi. Ikhaya lezwi elisentabeni, ikhaya lezwi eliku-Telegram, ikhaya lezwi eliku-WhatsApp. So ngiyafisa abantu abasekhaya lezwi eliku-WhatsApp badlule baye ekhaya lezwi eliku-Telegram, ngoba njengamanje siphile emseni kaNkulunkulu. Uma bewuvala manje lo Telegram, bewuvala nje manje, kusho ukuthi sekonakele. Uma bengawuvala nje manje lo Telegram, kusho ukuthi sekonakele. Uxolo ngithi uTelegram, angisho uTelegram. Uma bevala uWhatsApp, kusho ukuthi sekonakele. Sekuzosizakala ubani? Abantu already abakwi-Telegram. Kuzobe kungaselula kuwe ukufuna ukungena ku-Telegram, ngoba njengamanje nginithumelela ku-WhatsApp ama-link okungena ku-Telegram. So-ke ngiyakucela, ngiyakuncenga, ngena ku-Telegram, udownload ungene kuwona. Sisemseni kaNkulunkulu ukuthi sisakwazi ukusebenzisa uWhatsApp. Lena enye inamba abakayivuli, lezi ezimbili abakazivuli, bavulele kuphela. Kusho ukuthi uNkulunkulu uphendula umkhuleko wethu, wavula le. So sisemkhosini usuku lokugcina lolu, sesiyabonga ukuthi uNkulunkulu uzivulela inamba eyodwa. Ngakho uma bengaphinde beyivale, angikholwa bophinde bayivule. Yile eqala ukuvalwa le. Lena ehlala ivalwa ivaliwe kuze kube manje. So ngenani ku-Telegram, download eqala ube ne kuthiwa yenze ingisho ngathi icon, ube ne kuyibaleke lento bayithi ayithi asijwayele. Ube ne-app yakhona efonini yakho. Mawusune app, then sekulula ke ungene kahle, bese ke usungena ngelink ekhaya lezwi eliku-Telegram. Ngiyabonga kakhulu bonke asebephuthumile bangena. Inombolo zikhuphuke fast namhlanje. Nakuswela nje iqale ukuthi singene ziyakhuphuka, kodwa zisephansi umqhathanisa nokuthi ku-WhatsApp so-5,500. Ngiyabonga kakhulu abalalelayo. Ngiyacela bangalaleli laba ababhizi bengibhalela ku-Telegram. Ngiyacela Nkosi yami, ngiyazicelela nje, ngiyazicelela. Abantu abafakwayo asibafakeni ekhaya lezwi eliku-WhatsApp kuqala, bese bedlula-ke beya ekhaya lezwi eliku-Telegram. Kodwa baqala ekhaya lezwi eliku-WhatsApp ngoba kwamanje ilona elisemqoka, ilona futhi elinezinkonzo. Eliku-Telegram alikakabi nazo iy'nkonzo. uJesu Kristu uyinkosi. Masikhuleke siguqe. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyambonga, simnikeza udumo ngakho konke okwenzakalayo. Ngiyacela-ke sezwini lakhe abasePhilippians chapter 2 verse 9 kuya ku-11, ivesi elomgogodla. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama wonke, kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Bese siya-ke kwabase-Efesu chapter 1 sifunda verse 15 no-16. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emikhulekweni yami. Ngiyanikhumbula abangcwele emikhulekweni yami. uNkulunkulu ungifundisa ukuthi ngenxa yokuthi nibaningi ngeke ngibale ngithi ubani nobani, kodwa mase ngithe Nkosi bonke abasekhaya lezwi, Nkosi bonke abasentabeni yendlu kaJehova, nawe usubaliwe. Usubaliwe. Uyathanda ukubalwa? Ngene ekhaya lezwi lika-WhatsApp, usuyadlula uye ekhaya lezwi le-Telegram. Nababuka ku-YouTube bayakhulekelwa nabo, bayakhulekelwa.
asiye lapha ke ezweni esibhizi ngalo kulezi insuku ngicabanga ukuthi sesoliqede kaJakobe chapter 2 siya laphaya kuverse 25 no26 sikhulumile ngo25 izolo. Kanjalo ke noRahabi isifebe wayengalungisiswa ngemisebenzi yini ezamukela izithunywa eziphumisa ngenye indlela na? Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Kulezi insuku sikhuluma ngokukholwa okumele kube nemisebenzi. Ngoba ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile, njengokuba nomzimba ngaphandle komoya ufile. Imisebenzi unayo yini? Engikwazi kahle nengiqonda kahle ukuthi ngeke kuphume amanzi anosawoti emthonjeni wamanzi amnandi. Ngeke udle ama-orange esihlahleni samalamula. No, ngeke kwenzeke. Udla lokho okukhona. Ngakho-ke azathi uJesu ubuso buyifastela lenhliziyo. Lokho esikubona ebusweni bakho ikona okusenhlizweni. Injani inkazimulo? Ikhona ebusweni bakho inkazimulo. Uma ikhona kusho ukuthi ikhona enhlizweni. Kodwa uma unobuso bude, uthukuthele, uxhukule, unamamutsi, ingoba nenhliziyo yakhe inamamutsi. Ayingene ezulwini inhliziyo enamamutsi. Ayingene ezulwini inhliziyo engcolile. Kungena inhliziyo ehlanzekileyo. Babusisiwe yaba nenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. Ubonwa abanenhliziyo ehlanzekile. Hayi inhliziyo enequbu. Hayi inhliziyo ekhetha abantu. Hayi inhliziyo ebukela abantu phansi. Hayi inhliziyo enokuziphakamisa eziqhenyayo. Hayi inhliziyo enokwesaba, ukwesaba kunesijeziso. Kodwa sifuna inhliziyo ehlanzekileyo. Inhliziyo engenalo iqubu. Inhliziyo engenawo umsindo. Khona abantu abanenhliziyo ezinomsindo exokozelayo. Abanye kuze kukhuluma amazwi okungaphumi kuwona. Uyathandaza umuntu uqhamuke into ethuka umoya ongcwele enhlizweni. Uyathandaza umuntu khona into ekhuluma ephikisa lento ayishoyo azayeke ukuthandaza. Susa izinto zesitha. Isitha sinamandla phezulu kwakho ngenxa yalezo zinto. Ngakho-ke sidinga abazalwane abanemisebenzi ekhombisa ukuthi bayakholwa. Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Khona ukukholwa okufile, lokho okungenayo imisebenzi. Asibuyeleke kwabase-Efeso. Abase-Efeso laba basithatha bazosiphonsa la. Sikhuluma ngothando athe umpostoli Paul mayibhala uthe umpostoli Paul sengifikile ngalokho nami verse 15 chapter 1 sengizwile ngokukholwa kukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abazalwane angiyeke ukubonga ngenxa yenu nginikhumbule emkhulekweni yami. Busisiwe umuntu okhumbula abazalwane emkhulekweni yakhe. Ngoba siyamkhumbula uJob chapter 42 verse 10 lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wambusisa uJobe lapho ekhulekela abangani bakhe waphinda kabili konke ayenakho. Kunesibusiso esitholakala ngokukhulekela abanye abantu. Gcineni nokukhulekela abanye abantu. Gcineni nokukhulekela umongameli ophethe izwe. Gcineni nokukhulekela isimo noma uthukuthele. Ngezwe njengamanje kuthiwa abantu abahola imali yesibonelelo imali ayikho. Ngiyaxolisa-ke mina ngisiholi isibonelelo. uJesu wangivala wathi ngayiholi leyo mali. Ngabe sengineminyaka eminingi ngabe ngihola kodwa ngayiholi. So angiyiholi manje angizazi lezi ndaba. Uzoma ngathi hawu lokhuluma ngokuthi kuthiwa kanti yena uphilaphi? Cha, phila kuyo lo mhlaba kodwa angivunyelwanga mina ngiyohola imali yesibonelelo. Imali empesheni ngamanye amagama eqhamuka kuhulumeni. Njengamanje abantu balilambile. Hayi phephela kuJesu mina ngiyakutshela. Phephela kuJesu uzokusiza. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu nginikhumbule emkhulekweni yami. Athi-ke uverse 17 ukuze uNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Into edala uPaul angayeki ukukhuleka
ukhulekela ukuthi baphiwe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Kwangathi nathi singakukhulekela lokho. Nkulunkulu, Nkosi Jesu, Moya Oyingcwele, ngikhulekela ukuthi abantu basekhaya lezwi, abantu basentabeni yendlu kaJehova bambulelwe ukukwazi. Ubaphe umoya wokuhlakanipha, ngoba umoya wokuhlakanipha kuphela owambula ukumazi uJesu. Uma umoya wokuhlakanipha ungekho, awukwazi. Ngiyamthanda uJakobe 1 ngithi verse 5 noma 6, ukhona usola ukuhlakanipha na? Makacele kuNkulunkulu obapha abantu bengajakadi. Cela kuNkulunkulu. Namanje sesikhuluma indaba yokuthini kuverse 17, ubaba wenkazimulo makaniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini. Bayambulelwa abantu izinto eziningi, kodwa ke sambulelwe ekumazini uJesu. Sikhule, ngoba ngesikhathi ukhule ekumazini kuzokwenzeka lento esho uPawulu athi izinto ezazinzuzo kimi ngazishaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Khona izinto aziyekayo umuntu ezingesona isono, kodwa ngenxa yobukhulu bokumazi khona bengikhuluma naye engitshela thakasena ndaba nezindaba wayekiswa indaba yena lezi ze-TV noma yini ne-TV ubeyikhonzile wayekiswa. Yizo-ke lezi zinto esithi ebeziyinzuzo, kodwa ngenxa yobukhulu bokumazi, ngenxa yobukhulu bokumazi. Ngokuvuma kwenkosi siqhubeka noverse 17, engathi unothile. Ubaba wenkazimulo makaniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Lesiguqe esikhuleko. Baba, egameni likaJesu siyabonga kakhulu, siyakudumisa kulolu suku, sibonga kulo kwenamba. Ngiyakhuleka Nkosi, uNkulunkulu wenkazimulo, baphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekukwazini wena. Siyabonga Nkosi, naloyo olalele noma oyibukayo lenkonzo, kuJesu Kristu Inkosi yethu ngiyacela. Amen. Jesu Kristu uyinkosi bangcwele, babunzi bantu ovalelisayo, uthube nosuku oluhle.